iqiniswe kuthiwa qina ukhakhayi hlonipha umuntu wesifazane ngoba umuntu wesifazane waqala waluza ipurpose yokuthi umhloniphe sekubhedile ngempilo yakho kulele lapha ya ekudodisweni indoda yagonqa iyenzelwa umhlonyane. Sanibonani babukeli be-KZN broadcast. Siyabingelela kakhulu uDr. Mkhize lo okhulumayo namhlanje ubaba kaMaketango ePeacebull uzulu eliphezulu abamazi kakhulu kuKhozi FM. Bafowethu namhlanje sikhuluma ngesihloko esibalekile but abanye abangasinakile. Ukukhuliswa kwengane yentombazane neyomfana. Kukhona la ngifuna singene khona ekukhulisweni kwengane yomfana. Vele ukukhuliswa kwengane yentombazane ikona esikwaziyo noma esiqaphe ngeso lokhozi, kanti nengane yomfana iyakhuliswa. Okay, ngizozama ukugxila kancane kule yomfana. Izwe libhubhe kangaka kunabantu noma kunabafana abancane ikusasa labo eseliphelele ngasemajele is because lo muntu lo akadodisanga. Alright, kukhona le ngifuna ukuveza khona noma ke ukuhlaba khona. Umfana naye noma ingane yomfana iyakhuliswa, iyagonqa njengengane yentombazane. Nansi ingane yomfana iyakhula isikole, iyaphupha. Ngikhuluma ngombukeli into azoyibuka athi awuyazi nami usibanibani angizange ngifike lesi sigaba. Iyakhula, iyalala ebusuku, iyaphupha. Miphupha iphuphilele lesalukwazi. Uthi umthetho ngaleso sikhathi mivuka ayivuke ekseni itshele umama noma itshele ubaba noma itshele nombani oseduze kwayo omdala ithi yazi baba noma sibanibani ngiphuphe ngilele lesalukwazi. Uthi umthetho kumele lo otshelwayo noma ubaba noma umama abize amadoda endawo, not abantu besifazane, abize amadoda endawo. Ebesethi ke nayi ingane yami noma nansi ingane yethu la ekhaya iphuphe ilele nesalukwazi. Kusho ukuthi isingenela esigabeni sokuqina, isingamithisa futhi noma isingawukhanda umndeni nayo. Amadoda lawa endawo kube sekuyabulawa isilwane la ekhaya noma amadoda lawa endawo abesiyayilanda ingane le. Asezoyidodisa, asezoyitshela ukuthi muyindoda uyakhuzela entombini kodwa hayi ngenkani. Muyindoda uyacela uthando entombini asibanibani. Mingakufuna ayikufuni ungambambi ngengalo engazi ukuthi uyamforsa. Okokuqala lokho okwenza ukuthi ingane mingadlulanga kuleso sigaba ize icele ucansi ngenhloso yayo noma icele ucansi ngendluzula sekudala lokho size ivuleleka icala siyaboshwa. Ikhuzelwe ukuthi ndoda noma mfana noma mntanami njengoba usungene kulesi sigaba sekumele uhloniphe mazisise kakhulu umuntu wesifazane noma ke mesimisa ngokwegama leqophela lezulu mazisise umfazi uyophathwa kanje musunomuzi. Mase kuthengwa imbuzi, mekuthengwa imbuzi siyenzelwa umhlonyane. Abantu bayathuka bethi umhlonyane kanjani enganeni yomfana. Ingane yomfana nayenzelwa umhlonyane. Isizokwenzani na? Isizogiya lapha ya esigcakini noma isizosina lapha esigcakini ihambe nabazakwabo noma nozakwabo iye emfuleni iyogonqa iyogeza, migeza igeze ibuye siye esigcawini isiyosina. Leyo nto iba isikweletu kokuthi noma nina ngeke ngayibona ubona ingane iba ihlongandlebe iba isichwanguchwangu is because ayizange yenzeni na yenzela umhlonyane. Ngoba phela nengane yentombazane mingazange yenzela umhlonyane mekuyohlolwa kakhulu kwabalalelayo ngomoya bazosho ukuthi le ngane le kudingeka noma kunesikweletu somhlonyane kumele isine noma kumele iyogonqa ayikhuliswanga le ngane yentombazane. Neyomfana ke kuyavela lokho ukuthi lo akazange agonqe. Mekuwukuthi amandla embuza wekho la ekhaya kumele kushiswe impepho.
kuthiwe gogo nawe mkhulu nazi iy'ngane zenu siyigadile ngoba akuzona ezethu le ngane ezenu siyigadile. Isifike esigabeni sokuthi isiqinile noma-ke isiyathomba. Besicela amandla njengoba singenawo, asikobunawo amandla kodwa besicela hhayi ngoba le program noma le ndaba le noma lesi sigaba siseqa noma siziba, kodwa usaqhubeka usafunda sisazama amasenti. Seyintothi mengingahlangana sophinde-ke siphinde sishisa impepho sithi hhayi-ke amasenti asevelile sesizokwenza-ke lo mcimbi wokuthi ingane yethu siyayikhulisa. Nawe obukayo baba, ngabe una-45 unabanani, usawudinga lesa sikweletu uma ukuthi awuzange usenze. Siyadingakala, ubona iy'nto zakho, kunezinto la emhlabeni ngaphansi komthunzi welanga ezehleka emadodeni. Uxake ukuthi ubaba wasibanibani kwenze njani, wabhedelwa izinto kanje ahamba ayohlola abancane abathandazi. Kanti udinga nje into encane, yonke into inesigaba sayo. Umhlonyane siwazi kumuntu wesifazane, kanti nomuntu wesilisa naye uyawenza lapho usuke ezododiswa, aqine athi ngqi, azi ubu-wrong nobu-right, azi okuhle okumele akwazi. Ngoba phela ngale nkathi evuka ekuseni elele nesalukwazi usezonele. Kusuke kwenzela ukuthi akahambe ekuseni avuke ayogeza lokuya kona. Ikonakale lokuya kona kusuke kumele ukuthi ukuhlambulule ukugeze. Lokuya kona kuba yifu elimnyama, kuyakuvalela ngci iy'nto zakho. Umsebenzi ubona engathi uthi awutholi. Amakhosikazi uyashada nawo akujolele nje iy'nto zakho ziba mnyama, imali ayihlali yingoba unesimnyama. Uxake ukuthi uma uyohlola ushila umthandazi kodwa wangabona kahle wathi ngibona isimnyama phezu kwakho. Uxake ukuthi lesimnyama sikanjani ngoba ngikaze ngishonelwe ingane, ngikaze ngishonelwe nje ngi-right. Kanti lesa sinyama isona sinyama sokugcina ngci ngoba ingale nkathi uqala ukuphuma uketshezi lokulala nomuntu kodwa ulale ngokwephupho ikona okwenza ukuthi kufanele ukugeze ukuhlambulule kuyagezwa. Njengamanje ngiyayihlaba ngiyayilawula ngisima ukuthi awuzange ukwenze lokho, azibuyele emasisweni, buyela emumva. Hamba nje uyothenga imbuzi emhlophe engenabala, uguqe emsamo. Ubaba unazo ingane oyiholayo, uguqe uzenze wena noma uyihlambulule wena kuqala, ebese wehla njalo ngohologo wehlele kwezakho oyizalayo uzigeze nayo ngoba leyo nto iyoba inkinga kusasa. Sisazophinde nje silokhane sibonana la kwikhamera siveza zonke izinto ey'julile kakhulu ngoba namhlanje makuvela la nje kumabona kude noma la ongibuka khona kuvela kukhulunywa ngezithwalo, kukhulunywa ngazo zonke izinto engicabanga, kanti kunezinto ekumele zikhulunywe ezibaluleke kakhulu ezibulala iSouth Africa. iSouth Africa ibulelwe ukuthi amadoda akhona kadodisiwe. Indoda kumele iqiniswe, kuthiwa qina ukhakhayi, hlonipha umuntu wesifazane ngoba umuntu wesifazane waqala waluza iphephosi yokuthi umhloniphe sekubhedile ngempilo yakho, kulele lapha ekudodisweni. Indoda yagonqa iyenzelwa umhlonyane. Siyabonga kakhulu uDr. Mkhize, utholakala efolweni noma-ke utholakala endaweni yasembumbulu. Mawudlula kancane noma kwi-navigator ubhale uzenzele primary school. Utholakala kwinombolo ethi 081 749 1873 081 749 1873. uDr. Mkhize uyinyanga, uyalapha ngokwesiZulu, akayena umthandazi but uyinyanga, uneyikhwama zokwelapha noma zobunyanga. Siyabonga, uNkulunkulu alibusise. Amen.